Ngishiso ukuthi unguNkulunkulu ongamshiyi umuntu. Amen. UnguNkulunkulu ohamba nomuntu indlela yonke. Athi obhalayo sesethemba khona lokho ukuthi oqalile umsebenzi uzoye awufeze. Akayiqali into angezi kuyiqeda uNkulunkulu. Akakwazi ukuqala uhambo nomuntu abese yamshiya endleleni lungakapheli uhambo. Uma uhambo lwethu luthe sisuka la siye ezulwini, kusho ukuthi uzohamba nathi khona la azayosibeka ezulwini. Haleluya. Siyayibonga ke kakhulu inkosi bazalwane. Ngiyafisa ke bangcwele siye esifundweni sethu. Sifunde ivesi esilifundile izolo, Isaiah 61 verse 10. Simfunde kanye no 2 Samuel chapter 13 verse 18. Uhamba nami, uhlale seduze nami, noma kumnyama yena ukukhanya kwami, uyabonelela uYehova ubaba wami ebunzimeni, yena ungumncedi wami, uhamba nami, uhlale seduze nami, noma kumnyama yena ukukhanya kwami, uyabonelela uYehova uba. Ngoba sometimes kule ndlela esihamba kuye ke kufika ikhathi engathi kumnyama kuzo, kodwa yena ungukhanya. Precious Jesus. Isaiah 61 verse 10, simfunda kanye no 2 Samuel chapter 13 verse 18. Ngicele ke bangifundeleke abazalwane Isaiah 61 verse 10, mshumayeli. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest, and as a bride adorns herself with her jewels. Amen. Cela usithandazele, mama Nxumalo. Amen. Cela ungiphindela ke bhuti, ungifundele. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest, and as a bride adorns herself with her jewels. Uma kukhulunywa nge-bridegroom and a bride, abantu labo abasuke beyilungiselele ukuthi ifocus yonke of the day izobe ikubo. Therefore uma kukhethwa ioutfit, kukhethwa the best outfit ukuze wonke umuntu abe drawn to the outfit, iattention yawo wonke umuntu ibe drawn to the outfit abayigqokile. Uthi ke lo mzalwane, nginjengamakoti elungiselwe ukuthi angene abukwe. So that is how engembathiswe uNkulunkulu, wangiyikazelisa. Kanjalo the garment esikhulume ngayo and the robe esikhulume ngayo izolo, it is so precious and ine value emangalisayo that wonke umuntu uyayitreasurisha, including our enemy. Amen, amen. Mhlawumbe kukuhle enkosini soke sikhulume ngendaba yale garment ukuthi ayigcini siyembathiswa siqhubeka nayo la emhlabeni, but le garment samba size siyovela nayo ku Revelations la kuvela khona sekuthiwa obani laba abembethe ingubo emhlophe, eh? It is the garment of salvation esiyembeswa sisindiswa, ihambe nathi ukhalo lonke. Kufanele siyipreserve ukhalo lonke kuze kuyofika la sivela phambi kwesihlalo sokwahlulelwa khona. Kumangale ingelosi zibona this type of garment, zibona the glory ekwigarment ekubantu ekade bephila emhlabeni ongcolisanayo ingangcolanga. Cela ukuphinda lokho. Kumangale ingelosi zibona a glowing garment iqhamuka yembethwe ngabantu besuka emhlabeni ongcolisanayo, but beyipreservile yaba clean, yaba mhlophe, yaba spotless baze bafika phambi kwesihlalo sobukhosi. So it's very important that le garment okukhulunywa ngayo, the garment of glory oyembathisiwe, the garment of salvation oyembesweyo, uyigade. Iyagadwa, ngiyadlula nje, iyagadwa. Okay, le garment sikhulume ngayo izolo sathi i-identity. Number 2, le garment le iphethe iauthority. Iphoyisa lomgwaqo uma liqhamuka ligqokele njengosanele nje kanje bese liyama phakathi emgwaqeni, lime phambi kwezimoto, lizame ukuyimisa imoto, udriver angalishayisa ngoba there is no form of authority ekule outfit ayigqokile. But as soon as iphoyisa lagqoka i-uniform yalo, the uniform gives i-authority yokuthi noma ngabe kuthiwa kamile phakathi komgwaqo eseceleni kwawo ekukhomba nje ethi leyo nto, i-authority yale outfit ayigqokile yenze ukuthi ufasa amabreki, uphumele ngaphandle, ulalele every instruction ayishoyo. Praise the Lord. So the outfit isinikeza i-authority. It is the garment of authority. Isinikeza the authority to access ama courtyard asezulwini. In other words, there is no way ukuthi ungakwazi ukungena before the throne of glory kaNkuluNkulu without this outfit. Kufuneka mawuzovela phambi kwesihlalo sobukhosi kube ukuthi ugqoke ngendlela eyenza wamukeleke. Asifundeke. Esther chapter 4 verse 1 and 2. Mbambe kanye no chapter 5 uverse 1 and 2 wakhona. Ngizozama ukuthi ngithi ukusheshisa abangcwele. Chapter 4 1 and 2 Esther. When Mordecai learned of all that had been done, he tore his clothes. Mana ke bhuti. Uthi When Mordecai learned of all that had been done, He does what? He did what? He Ngoba kwakuyi tore past tense. His clothes. Wadabula in zingubo zakhe. Qhubeka ke bhuti uqedele. Put on sackcloth and ashes, and went out into the city, wailing loudly and bitterly. But he went on as far as the king's gate, because no one clothed in sackcloth was allowed to enter it. Can you repeat verse 2, please? But he went only as far as the king's gate. Ibambeke. The outfit ayigqokile uMordecai ibimnikeza iauthority yokungena ahambe emagcekeni alapha ebukhosini. Ngangokuthi lithi izwi lenkosi wayeyichecka impilo kaEsther edame ngena ayocheck ukuthi kwenzakalani ngoEsther la ngaphakathi ebukhosini. In other words, uMordecai wayengesiye umuntu ohlala egatini. Kodwa into ebemnikeza iauthority yokuthi angene la yilezi ngubo abeyigqokile. Okay? And when the situation comes esi challenge empilweni kaMordecai, uMordecai wenza imistake okwangafanele ayenze. Wadabula izingubo ebezimnikeza iauthority yokuyo accessa inkosi. Ngamanye amagama, uMordecai wayengamdingi uEsther ukuthi ayomreportela indaba yakhe enkosini. Wayezokwazi ukuyingenela ayoyibikela yena njengomuntu obekwi admin yala ekhaya. Njengoba zonke ezinye izinto kade eyibika enkosini, nale wayezohamba ayoyibika ukuthi nakhu sesi-challengewa, kuthiwa abantu besizwe sami ababulawe bonke. But into emvimbayo, funda bhuti. 1. When Mordecai learned of all that had been done, Uma esezwa ukuthi there is a challenge, mase qhamuka isivunguvungu sempilo, uqhamuka into eshaya yena nesizwe sakubo, echallenge yena nesizwe sakubo, wayesenze njani? He tore his clothes. Wathatha the garment ebimnikeza iauthority, wayidabula. Jesus Christ. Wathatha the very thing emenza ukuthi abe acceptable enkosini, wayidabula. Hamba bhuti. Put on sackcloth. Wathatha ingubo zamasaka. And lezi ngubo zamasaka, funda verse 2. But he went only as far as the Zim king's gate. Alawa ukuthi angahamba agcine kuphela egatini. No entrance. Ukhiphe ingubo ebimvumela ukuthi angahamba aze ayofika phambi kwenkosi apresente icase yakhe, but yena wa decide ugqoka ingubo ezomenza ahambe as far as the gate, angangeni. Hamba sisi, hamba bhuti, sorry. Because no one clothed in sackcloth was allowed to enter. Akekho bevumeleke ukuthi angangena ayoma phambi kwenkosi nezingubo zamasaka. So that is how important is igarment oyembesweyo. Ikunikeza iaccess, and the moment uyikhipha le garment, usugqoka into ecishe ifane nayo ecover we ecover umzimba, kungaseyiyona le garment ye access. The garment of authority yenza ukuthi ungakwazi ukufinyelela ebukhoneni bukaNkuluNkulu. Singashumayela namhlanje. Noma bewukade uwumuntu ovamile ukufika ebukhoneni benkosi, nikhulume noNkulunkulu umlomo nomlomo, but uma sewikhumula the garment owembathisiwe, the garment of glory, the garment of salvation, the garment of access, awukwazi ukungena. Words, icase yakho ngeke usayireporta ndawo. Okay, thatha chapter 5 bhuti. Funda u1 wakhona no2. On the third day, Esther put on her royal robes and stood in the inner court of the palace. Mana ke, put on what? Royal robes. Okay. Awuvele usale usulifunda uliqedele. On the third day, Esther put on her royal robes Underline royal robe. and stood in the inner court of the palace. Mana ke, le royal robe imenza ukuthi akwazi ukungena aze azoma in the inner. Uyayibona lonto? Ayimbeki egatini njengoba njengengubo yamasaka. But imenza ukuthi le royal robe azongena ame kwi inner court. Ooh, Nkosi yami, baphi laba abathandazayo? Bayazi lento okukhulunywa ngayo makhulunywa nge-inner court. Imenza akwazi ukungena azoma azipositione azi-align nenkosi. But lo ogqoke ingubo yamasaka wakhumula le ngubo ebekufanele ngabe uma ngayo phambi kwenkosi, uyacasha, uyafihleka emehlweni enkosi, ngoba akukho umuntu okufanele avele phambi kwenkosi egqoke ingubo zamasaka. So uEsther, into emenza ayipositione phambi kwenkosi, angabi namahloni okuma phambi kwenkosi, is the royal robe. The royal robe imnikeza iauthority, imnikeza iright, imnikeza iaccess. Ake sithi authority, asithi right, asithi access. Akakwazi ukufinyelela ezintweni zikaNkuluNkulu engayigqokile le royal robe. In other words, icase yakhe akukho umuntu ongayilalela uma irobe engayigqokanga. The only thing eyenza ukuthi inkosi imnikeze iattention yayo yonke is the royal robe ayigqokile. Angithi asitshelwa ukuthi uEsther le robe le wayehlala eyigqokile endlini? Hayi. Hayi, navuma kancane. Uyigqoke ngoba uza phambi kwenkosi uzopresenta icase yakhe. It is the outfit ayigqokela ukuthi abe acceptable enkosini. So she put on her royal robe. Yavele yathi inkosi, yabona, ngayibekezelela zonke ezinye izinto. But ukubuka umuntu oswenke kahle kangaka, wahloba ngobungcwele, wahloba ngerighteousness, wahloba ngesalvation, wacrownwa ngeglory, angikwazi ukubekezelela ukuyibuka lento, kungcono ngimsondeze eduzane. Yamelulela intonga. The mistake eyenziwa yithi bazalwane kulesi sikhathi ukuthi mangabe sificwa izimo siyayihlubula igarment esiyembesweyo, senze lento eyenziwa uMordecai yokuthwala izandla ekhanda, sihewule nathi njengabo bonke abantu, kanti bekufanele sithi put on our royal robe and then sithi siyakhona kwi courtyard, siyofuna ukuthi singene kwi inner court, siyokhuluma noNkulunkulu wethu, si present icase yethu. In other words, bazi kushaya izinto azingakudungi ingqondo. zikushaya izinto azingakudidi uze ukhohlwe ukuthi wena you are of royalty and you are given amathuluzi okuthi uzongena ebukhosini bukaNkulunkulu, ebukhoneni benkosi. Athi ohlabelelayo, "In your presence, in your presence, Lord, I wanna be in your presence." There's only one thing ekwazi ukusi-allowa ukufinyelela kwi-presence yakhe: the robe of salvation, the garment of glory, the robe of righteousness esiyembathisiweyo. Hallelujah. Sithi le garment nayo yonke lento esikhulume ngayo izolo, it adds value empilweni yakho. So awusiyena unoma ubani, isho njalo inceku yenkosi sithandazo, but you are a person of honor, a person of value, a person of treasure. So lento oyenziwe, Nkosi yami, ayimenzi uSathana ahlaliseke. Lento yokuthi wena you've got a royal robe oyigqokileyo, and that royal robe allows you ukuyongena la yena angasakwazi ukungena khona, ayimoshele ukungena khona, ayimniki ukuphumula, ayimniki ukuthula. And therefore funda bhuti Esther chapter 3, funda u8 no9. Simfundile u8 izolo, uzoqhubekela na ku9 ke namhlanje. Then Haman said to King Xerxes, "There is a certain people dispersed among the peoples in all the provinces of your kingdom who keep themselves separate. Their customs are different from those of all other people, and they do not obey the king's laws." The fact that you are of royalty and the fact that you are made wena ukuba ube a peculiar nation, ayimnikeza uSathane leyo nto ipeace. The fact that phakathi kwabantu uyakwazi ukuidentifyeka ukuthi uluhlobo oluhlukile ebantwini, ayimnikeze uSathane ipeace leyo nto. The fact that abantu bayenza izinto ngendlela abenza ngayo and wena wenzisi okwabo, awulingisi lelizwe, awuconform to the standards of this world, then leyo nto yenza ukuthi isihlalo sikaSathane sishise. Hamba bhuti. And they do not obey the king's laws. It is not in the king's best interest to tolerate them. If it pleases the king, let a decree be issued to destroy them, and I will give 10,000 talents of silver to the king's administrators for the royal treasury. Uma seke wabona uSathane ukuthi okay, uhlalisekile kulento and lento uyayizwa, lento ye identity yakho uyayi-understand and the principles and the laws agovernisha i-identity yakho, you abide with them. Once wayibona leyo nto, uSathane uyaqala athi laba bantu or lo muntu akadestroywe. And athi go as far as athi ngizokhokha mina. USathana ngenza noma yini ukukuthola udislocated la ukhona khona. Uthi ngizokhipha imali yami ngikhokhe, ngikhokhela abantu abazoba destroyer. Uyazi ukuthi nakulesi sikhathi kunabantu abaqashiwe, baqashelwe impilo yakho. Ha? Angikhulumi ngamadimoni. Ngikhuluma ngabantu abaqashiwe who are getting paid by the devil ukuthi abamake impilo yakho, every move oyimuvayo spiritually abayimake, abakudisturb so that you will be dislocated, usuke kulento. Bafika bekahle, ungacabanga ukuthi bawufika benezimpondo njengoba uyobona uSathane edwetshiwe nezimpondo. Bafika bekahle, abanye bakhulume kamnandi amazwi asweet. Abanye babe abantu of help, obona ngathi labantu laba bazongisiza. Abanye bangabantu abazongi-advisa, abanye bangabantu abazokwenza i-friendship enhle nami, but labo bantu bayakhokhelwa, bayahola. Ba-asayiniwe, ba-asayinelwe impilo yakho ukuthi uma ungasibambela usibanibani you will get so much. Hawu bakithi, awufunde Judges 16, bazothi kusho mina abazalwane. Judges 16 verse 5. Bayabhala. The fact that bayakumonitor, bayakuchecka even nangocingo, uthi usathi uthi ulele bayakuchecka. Bayabhala, abadlali basemsebenzini. They are getting paid. Njalo nje lokhu uyakuchecka, ayi bengithi angichecke nje ukuthi u right yini. Bengithi angichecke nje ukuthi izinto zihamba kahle. Bengithi angichecke nje iprogress yakho. Hayi, no strings attached, bengithi angichecke nje. Uqashiwe. Bhala imali. Bhala imali. And the closer ekhona usondela ku liyanyuka iholo. Ukuthi hayi okay, manje you are few steps okufanele usondele kuye, and then once wafika kuye, pollute his her mind or his mind, pollute his mind or her mind. Umdokotela mayizokujova akakujukujeli ngomjova, angithi? Ha? Kodwa funeka kube kwi close contact. Abeseduzane ukuze ezokwazi ukukujova kahle. Nalaba ba-asayiniwe abakwazi ukuba effective as long as bese distance from you. But they come closer and closer when unganakile nje. Awi relationship nje engena harm shame. Ay nje akunalutho olutheni, akunalutho olutheni up until abe close enough that the injection of the enemy ezoyifaka. And ikupoison, ishintshe your mindset, ishintshe your perception of izinto okade indlela ade uyibona ngayo, awusakwazi ukuyibona ngalendlela ade uyibona ngayo. Wobuza kuEva. Wobuza kuEva ukuthi kwenzakalani esethole i-injection of the enemy. Kwashintsha i-perception. Kwathi kanti ubezazi ukuthi ngembethe iglory, waqala manje wabona ukuthi hayi no man, mina nginqunu mina. Yonke leminyaka kade ngihamba kanti bengingazi ukuthi nginqunu, ngihamba nje nginquna ngembethe. Waqala wafuna ukuzenzela amahlamvana okuyimboza. Injection of the enemy. Ngithi mina babhala imali. Noma wena ungambona ngathi awu harmless kangakanani, uyabhala, uassigniwe, uyabhala. Each and every attempt ayenzayo ubhala imali. Bengizonixoxela ngoba phela nina. Nina ngithi ni holy, nina nizazi lezi zinto zosathane no satanist. Bengizonixoxela mina. Kuyabhalwa. Funda bhuti, Judges 16, funda verse 5. The rulers of the Philistines went to her and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how we can overpower him so we may tie him up and subdue him." Amen. Ngicela ungiphethele isiZulu ke la. Amakhosi amaFilisti enyukela kuye athi kuye, mnyenge One, ubone mana, ngithi sesiyashumayela. Oh. Menze njani? Mnyenge. Mesabise. Cha. Methuse. Cha. Menze xwaye. But yenze njani? Mnyenge. Be polite as possible mawuya kuye. Be cunning. Yana kuye ungene kahle kahle, ngabikho lutho oluzomxwayisa, miyenge. Hamba ke sisi. Ubone ukuthi amandla akhe amakhulu aphi. Bamba, bamba, bamba. Sifuna ukwazi ukuthi amandla ahamba ngawo, akhonza ngawo, ahleli kuphi. Lalela. uSathane mayiqasha abantu uspecific. Futhi akanaso isikhathi sokuchithwa ngoba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sifishane. Uba specific, uyazi ukuthi le ntombazane le iwumprofeti le. Then am assignayo athi hamba uyofuna the secret yokuthi sondela kanjani kuNkulunkulu azayitshela imfihlo zonke lezi. So wena hamba uyenge, uyenge. And take your time. Akudlalwa lapha ya. Mawutargetiwe, utargetiwe, akudlalwa. Futhi akutargetwa any Tom, Dick and Harry. Akutargetwa noma but abantu of value. Abantu abane treasure kutargetwa bona. Miyenge. Ubone ukuthi amandla akhe amakhulu aphi nokuthi Amandla angakanani? Nokuthi singamahlula. Mana, wesisi, siyashumayela. Amandla angakanani? Ngoba lo muntu sesibasathe siyamzama ngalokhu siyahluleka. Woo, Nkosi Jesu. Kanti wena uthi yini wena ulokhu ungena kuma series ama attacks? Ha? Uthi uyawina kule, uthi hayi cha, hayi, sengizoke ngishaya umoya, kuqalenye. Uthi uwinile kule, kuqalenye. Ungena kuma series of attacks ngoba uSathane mean business. Ifuna iphumile imfihlo yempumelelo yakho. Uthi wozomyeka wena uthola ukuthi yini le emenza aphumelele. Ukuthi noma ngabe simhlasela ngayiphi indlela but uyaputshuka. Hamba uyothola leyo secret leyo. Ho. Ngoba lo muntu useke wahlaselwa yiqulu. Leza lonke leli qulu limhlasele, lithi lizombamba, liyambopha, bathi sikhuluma ngoSamson la. But mangabe selimhlasela iqulu, kwehla amandla kaNkulunkulu ehlela phezukwakhe, uvele ulula isandla uthola umhlathi wembongolo, hayi isikhali. Ngomhlathi wembongolo, into engenamsebenzi walutho, walalisa phansi 1000 amasotsha ayezomhlasela, 1000 people ngomhlathi wembongolo. Hamba uyozwa ukuthi kuphi lemfihlo yakhe, uphunyuka kanjani. Hawu, noma sesimkakile. Ungathi wayethi noma sesiletha yonke inhlobo yamadimoni, konke lokho kungamadimoni uyakukhahlela, ngoba kuvele kube obvious ukuthi qhamuka kuSathane ukufaka isicathulo. Ake kushintshwe ke manje, kungabe amadimoni, ake kube yinto ezokwazi ukumyenga. Engeze kuba obvious ukuthi awulokhu qhamuka kuSathane lokhu. Lusheshe nje kufaka isicathulo caste ngegama lika Jesu. Sifuna ukwazi imfihlo yakhe. Qedela, sisi. Nokuthi singamahlula ngani ukuba simbophe. Ukuthi singamehlula ngani, ngoba sifuna ukwenze njani? Ukumbopha. Wonke lama moves awenzayo in the house of the Lord, wonke lama moves awenzayo spiritually, yiwona esikhathazile, sifuna ukumbopha. Sifuna noma ngabe uyakhonza, akhonze boshiwe. Asizuqala ngokumbulala, no, sifuna ukumbopha abe motionless. Ngoba ngale kokumbopha ngeke sikwazi ukumthumba. So uma sifuna ukumthumba from the kingdom of God, fanele siqale simbophe and then bese siyamthwala, simyise la sifuna ukumyisa khona. Simnqobe. Awuqhubeke kuzuqedeni. Siyakukunika kube yiloyo naloyo izinhlamvu eziyinkulungwane nekhulu Mana kukho zesiliva. umuntu oqashwe uSathane ongaholi. Uma uke wasibambela yena, sizokunikeza iholo, and iholo liyashiya ukuthi malini. Angithi noJudas wahola? Eh? UJudas lo wanikela uJesu watshelwa futhi malini ozoyikhokhelwa. So uSatan is willing to pay noma malini, akhokhele nje ukuthi wena mawubanjwe. Ngoba once wabanjwa, the next thing uzokhishwa amehlo. Kufuneka lezi zinto okade uyibona zikwelemoya ungabe usayibona anymore. Kufuneka lezi zinto ekade uyidiliza, uyidilizela ibandla, ungabusakwazi ukuyibona ukuthi zilandwa kuphi. Sizokubopha, sikukhipha amehlo. Ukuze ukhonze usuyimpumputhe. And nangesikhathi esebanjiwe, lithi izwi lenkosi, wathi bani konje? Sikhuluma ngobani? Samson. Nize nibone ukuthi ngingedwa la. Wathi ubani? Wathi esebanjiwe uSamson, wathi, "Ngizosukuma njengokweinsuku." Lithi izwi lenkosi, wayingazi ukuthi uNkulunkulu semshiyile. Carelessness yilento yokungathi flee, avoid and refuse. Okay, awungifundela uverse 16, ufunde no17 wakhona, sesizodlula. U16 no17. Kwathi lapha emcindezela yonke imihla ngamazwi Mana ke. akhe. Mana ke, kuthiwa ungajahi la sisi, ungajahi la. Mangabe usisi, kuthiwe, "Sisi, take your time." Mangabe ubhuti, kuthiwe, "Bhuti, take your time." Sifuna nakanjani lo muntu umwinile. Sifuna lo muntu njani? Take your time. Funda ke, sisi. Emgqugquza Qala kahle, qala kahle. Oh. Qaleni. Kwathi lapho. Lapho emcindezela yonke imihla ngamazwi Ibambe, akhe. ibambe, ibambe. Bengifuna ngapha ke. Funda bhuti, ngiyakwazi uyamemeza noma ingekho imic. Day after day. Usuku nosuku. Day after day, usuku nosuku. Unesineke uSathane uma efuna ukuwina impilo yakho, akaxhamazeli. No, I will give you time ukuthi ucabange ngalento. Never mind, I'll be waiting. Day by day washinta eyodwa. Walokho ekhulume into eyodwa day by day. Sineke. Awufuna uGenesis 39. Ufunde u7. Genesis 39:7. And after a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me." Verse 7. Qhubeka. But he refused. "With me in charge," he told her, "my master does not concern himself with anything in this." Yeqa, yeqa bhuti. Funda u10. And though she spoke to Joseph day after day, Uyabona ke? Akajahile, unesineke. Because ekugcineni ufuna ukugcina ekubambile, ufuna ukugcina ekutholile. When is your birth date? Oh, hey, ingomhla ka 15 March. Every 15th of March you will receive a present. Myenge. Myenge. Unayo kodwa pocket money. Unayo kodwa pocket money, Pink. Oh no, I ungathi no NSFAS ubengakanginikezi. Okay, I'll give you a pocket money. Day by day wangadela ukuthi uJoseph uya refuse umethi woza uzolala nami. Wambelesela, wambelesela up until kwafika usuku la bezoba bobabili khona, one on one. Wavula iopportunity uSathane yokuthi ababe bobabili la endlini so that lolo suku kuzoba usuku aswallowisha ngalo impilo kaJoseph. But ngithanda lo mfana owazi lamagama amathathu. Athina amagama? Flee to, avoid and refuse. Wathi mayibona ukuthi irefusal ayisasebenzi la, wathatha unumber 1. Mayibona ukuthi leli giya lika refusal lo muntu akali understand, wafaka igiya lokuthi angibaleke. Wangafuna ukumchazela. Anyway, ay nje angeke kulunge, uyabona ngeke kulunge. Wangafuna ukumchazela, wathi uyabona la mase ngikwi tight corner enje, the only option enginayo ukubaleka. Ngoba ngehlulekile kuyi-avoida indaba yokuthi sigcine sisobabili la, the only option enginayo ukubaleka. Lento ke eyalimaza uThamari. Oh, Nkosi yami. Lalela, uSathana akakutshatazeleli. Uyakuplanela kahle. NoThamar wamplanela kahle. Lize lithi izwi lenkosi waze uAmnoni wajilajileka, waze wathola ama advisor ukuthi ngalokhu uhlupheka kangaka wena ngalengane. Lengane ilula indlela yokuyithola lena. Uthi uyishaya ogulayo man khani uzobona isympathy yayo. Zenza ogulayo. Khani izothi awu shame sorry awu uyazi nje yini mhlawumbe umuntu angakusiza ngayo. Yenza ibe ne compassion. Ibe nalento yokuzwela ngathi iyakuzwela mbijana. Walwanda nayo wazoba naye lento yokubona ngathi ayi angamlekelela angamsiza umfowabo ngoba nakho uyagula. Ube woba watch out ama tricks of the enemy maningi maningi. Okay, ufunde uverse 10 angithi funda uverse 11 ke. One day he went into the house to attend to his duties, and none of the household servants was inside. She caught him by the cloak. She caught him by his cloak and said, Yindaba ambambe ngeingubo? Ngoba khona imfihle lapha engutsheni. As long as lengubo ilapha ya lo muntu unamandla. Okay, asiyeke. Awufunde uJohn chapter 10 verse 10 sesiya ngasekugcineni. Awukonje siphuma half past. Hayi sikahle kakhulu. John chapter 10 verse 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Ibambe bhuti ngifuna nje the first portion yakhona. Ngicela ungifundela sisi lapho ngesiZulu. Manake uSathane akalandeli noma yini engena value. Akaxoshi noma ubani ongena value. When he shows up, it will be the reason that there is into angayintshontsha. There is into angayibulala. Kunento angayidestroya. If kungekho lutho, forget. Uza ngoba kukhona into azoyintshontsha empilweni yakho. Is either uzontshontsha your destiny, ukuthi ugcine ungafikanga lapha uNkulunkulu abathe uzofika khona ngokwe identity akunikeze yona. Hallelujah. Noma uzontshontsha iprogress yakho, iprosperity yakho. Le uNkulunkulu athe I have plans for you, good plans for you, plans to prosper you and not to fail you. Athi uSathane hi uthini uNkulunkulu ngaye? Uthi you've got good plans, plans to prosper her. Abese zothi pursue you ngoba ufuna ukuzontshontsha the prosperity uNkulunkulu athe uzokunikeza yona. Okay. uSathane uyazi kahle into uNkulunkulu asenze saba yiyo sukela singakazalwa. And will try by all means ukuthi azingele aze ayithole leyo nto ayikhiphe asenze sifail ukufinyelela kuyo. In other words, he targets those who have the eternal plan kaNkulunkulu. The eternal assignment kaNkuluNkulu. At their tender stage, besebancane, afuna ukuyibulala lento ungakaqali ngisho ukufuna ukuyenza, afuna ukuyibulala. Asifundeke, sesizoqeda. Exodus 1, fundo 16. Hayi, ngizoyiphetha ngo7. Exodus 1:16. When you are helping the Hebrew woman during childbirth on the delivery stool, if you see that the baby is a boy, kill him. Bambake la, kuyaziwa ukuthi kukhona umuntu of value ozalwayo la kulesi sikhathi, kule generation, kule nation. USathane uyazi kunomuntu ozozalwa la of great importance in the kingdom of God. So before azalwe, kufanele kukhishwe instruction yokuthi angaze abe yithreat embusweni wethu, angaze aqale nokuqala ukuyipursue into ayithunyiwe, akabulawe engakazalwa. Ha, lento la kuwe iyithreat embusweni wesitha. The identity oyinikeziwe nezinto uNkulunkulu ayifake kuwe ziyi-threat in the kingdom of darkness. Therefore uSathane will try by all means ukuyibulala lento ingakabonakali nokuthi injani. Awu Nkosi yami, kuthiwa mani babona bebeletha besesihlalweni sokubeletha, mababulawe abantwana bengakazalwa, mayibulawe iministry yakhe ingakazalwa. Mayibulawe lento uNkulunkulu ayifakela kule ntombazane ingakaqali ukusebenza, failing which ayithi mangabe sethi yakhula. Awufunda verse 22. Then Pharaoh gave this order to all his people: "Every Hebrew boy that is born, you must throw into the Nile." But Now that I have failed ukuyibulala lento isazalwa, ayibulawe ikwi-infancy stage. Hawu Nkosi Jesu, isathi iyaqala nje iyahluma, isathi iyaqala iyaqhuma, basathi bayaqala ukuyibona nabanye ukuthi hawu, kanti le ntombazane, kanti le nsizwa, kanti lo mama, kanti khona into uNkulunkulu ayifihlile kulo mzalwane. Ayibulawe, ayibulawe. USathana akezi kungengokubulala, akabulali into evele ifile, ubulala into ephilayo. Akezi kungengakweba, akayebi into worthless, weba into esuke izocontributa positively empilweni yakho, empilweni yebandla, empilweni yefamily yakho, empilweni yomphakathi wangakini, empilweni ye-nation as a whole. Nanso-ke into ayitargetayo, afuna ukuyeba. Kuthiwa mayithe iyazalwa nje, ayithi mayizalwa ayibulawe nje early, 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 in its early stage, ayife. Khumbula, uSathane wabazalwane akanawo umzimba, usebenzisa noma okabani umzimba to accomplish his mission. Njengoba ngesikhathi sika Moses usebenzisa uFaro, ngesikhathi sika Jesu wasebenzisa uHerod. Ha, ukuthi konke lokho kufanele kuzalwe, uma kuzozalwa uNkulunkulu kuzoba okunamandla okulinqoba izwe. Kunga. Kungakaqali ukuthi kudevelopha lamandla okulinqobiswa akubulawe. Sengiyanga la sesizophetha ngakhona. Matthew chapter 2 verse 13 and 16. Asizukuyifunda. Udaba lukaJesu ezozalwa. Wabona uSathane ukuthi kuzalwa umuntu oyinkinga in the kingdom of darkness. Akanqandwe abulawe eseyi-infant. Bathi bedlula laba bayizazi beyomfuna uthi anobuyela ngapha ngimningi ngitshela ukuze nami ngizoyomkhunga kanti ufuna ukumbulala. Ngoba amacebo wakhe uyawadisguise kube sengathi yintwana nje enhle kanti uyazi ukuthi lapha ngemumva abelethe ukufa. Ngiyiphinde le. Amacebo akhe uyawahlobisa kube sengathi uzokwenza into enhle kanti ngemumva kwalapho kubelethwe ukufa. Uthi mayesebona ukuthi uhlulekile ukuthi babuye laba bazomtshela ukuthi utholakalaphi lo Jesu akade kukhulunywa ngaye, akasayingeni manje le, usethi akuthathwe yonke into ethi mfana nje ekwi age ka 1 year and 2 year ayibulawe, ngoba kufuneka lento ekuwe ingaze iyithole ichance yokudevelopa enough ize ifinyelele la khona izokwenza umehluko empilweni yakho, empilweni yasekhaya, empilweni yabazalwane, empilweni yomphakathi. Funeka ingadevelop, funeka ibulawe isazalwa. Awu Jesu, uthagetha laba bantu uNkulunkulu okunento ayifakile kubo, into of value. uJoseph kwakufanele abulewe abafowabo, bambulale esemncane ngumfana engaze afinyelele kwicebo likaNkulunkulu ukuthi alifeze. Angithi uyabona ukuthi uSathane usebenzisa noma okabani umzimba, akanandaba ukuthi uclosely related kangakanani. Uma ewuthola nje uvulnerable uyawusebenzisa ukuze akwazi ukufinyelela kuwe, agqibe icebo likaNkulunkulu alebe. Uma engalebanga alibulale, uma engalibilolanga alidestroye. Bayambamba bamfaka emgodini, abagqibi yena. Nkosi yami, babengenandaba nomfowabo, babemthanda. Iyodwa into ababengayifuni, the dream, into ababengayifuni yilento uNkulunkulu ayimtshengise yona ukuthi wena uzoba yini kusasa. Yona leyo nto okufuneka ibulawe. Asibulali umfowethu kodwa sibulala lento efakwe uNkulunkulu kuye ukuze angaze afinyelele la khona iqhuma khona bese yenzeka. The very same Joseph, ngoba uSathane is persistent, unesikhathi sonke mayifuna ukukubamba, mawuphunyuka kulesine khona olunye futhi ugiba licuphe lapha phambili. Mayifika eGibhithe uye lo futhi osehalelwa umkaPotifa, ha ukuze icebo likaNkuluNkulu lokuthi abe ngumuntu ongumsindisi wefamily yakhe, abe yihope, ngoba waye yihope yawo wonke umuntu oncikene naye, ukuze iphele leyo hope leyo. Thanda kodwa ngerefusal nalento yokubaleka. Alright, uDavid, onisafuna ukubhala amavesi asisezukwafunda, nizowabhala kuphela. Leka Joseph uyithola kuGenesis 37, ungayiqala ukuyifunda ku23, uyifundeleke ushone le eka Joseph leyo. Eka David uyithola ku1 Samuel u17, ungaqala kuverse 34 ufunde ushone le. uDavid, ngenxa yeanointing kaNkuluNkulu neblessing kaNkuluNkulu ayibeke phezukwakhe, kwafanele uSathane ampursue, afuna ukuyibulala lento uNkulunkulu ayifakile kuye. Okokuqala uhlaselwa yibhele nengonyama. Lela bhele nengonyama lalingayiyeka imvu, libambe yena. But ngoba icebo likaNkuluNkulu lingevunjwe, Jesus Christ, uDavid wayengabulawa uGoliath. Uyabona ukuthi konke lapho wayemncane uDavid, abahlampezisayo bathi wayeko 12 years. Wayengabulawa uGoliath. But ngoba icebo likaNkuluNkulu lingevinjwe. Rest assured. Sesiyavala. Awu, ngicela ungiphelezele impela, mfowethu. Awufunde nanti ivesi lokugcina bese siyathandaza. 1 Peter 5:8. Jesus Christ of Nazareth. 1 Peter 5:8. Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, Efunani? looking for someone to devour. Cela ungiphindela, mfowethu. Be alert Be and of vigilant. Ama spiritual senses akho awame ngeenyawo. Be vigilant. Ngoba you've got the adversary. Unesitha. Ngeke ukhona ukuvela urelaxe nje. Awukwazi ukurelaxa, unesitha and is marking you. Uyabona lento ye type ye marking okuthiwa i shadow marking. Okuvele kutargethwe umdlali egroundini oyingozi kakhulu. Kuthiwa, yabona wena sibanibani, ngoba uyakwazi wena ukudefenda. Simakele losisi, make wenza i-shadow marking. Makuthiwa shadow marking, kusho ukuthi uma ethi uyanyakaza, make uze umake ngisho isithunzi sakhe, akangabi namnyakazo. You cannot afford ukurelaxa kanje. Unesitha. Qale kahle, bhuti. Be alert Be alert. Hlala ngamanzonzwane. Be vigilant. Musa ukuficwa izinto uthothobele. Xwaya. Xwaya. Uyafunwa. Uyalandelwa. Nkosi yami. Isitha sijabule ngokuthi wena unalelo hlobo lwe-identity, uyalandelwa. Be vigilant. Vula amehlo. Jesus Christ. Musukuba into emakile nje. Ube into eyiso esoft nje ebheke phansi. Qaphela. Qaphela. Kunezigi ezizwakala emva kwakho. Qaphela. Lalela, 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 lalela. Kunemsindo, my God, my God, my God. Ongeke uyidetecte. Uvalekile. Be vigilant. Because your devil, the devil, your enemy, is rolling like a lion. And there is only one target ayifunayo, to swallow you up. There is one thing ayifunayo. Nkosi yami, futhi akanandaba nokuthi sewukhonza isikhathi eside kangakanani. It's pursuing you day by day, marking every move oyenzayo. Akanandaba ukuthi how powerful you are. Abantu abasindayo are the people who are vigilant. Kune treasure efihlwe kuwe. Be vigilant. Siyathandaza kushakala kayo murabasayaka ribakashantalahasika. Sesiyathandaza. Lord mukhayantalabosaka. Kunalezi zinto obuyifakile kimi, but along the way zafa. I've been so negligent that uSathane wayintshontsha. Because he cometh not but to steal, to kill, kasila bayandelibasha, and to destroy. Tonight, the God of restoration is here to restore lezo zinto ezibulawe zingakaveli. To help us to recover the treasures antshontshwe isitha. Sesiyathandaza. Ake sime ngenyawo zethu, sesiyathandaza. Lord, kunezinto ezingilahlekele. Rikabayanda basaya. I wasn't even aware. Kulabasanta labaya lahasaya. But I have lost them, Lord. Oh, Jesus Christ of Nazareth, God of restoration. Shikalabanda labaya kasaya. Restore! Shikalabanda labasika. Mina Nkulunkulu angizena. Ngilahlekelwe. Ngitshontshelwe. Ngebelwe. Awuvele uzela phambili. Ntshontshelwe. Sondela la ngaphambili. Lahlekelwe. I cannot even feel the joy of my salvation anymore. I have lost my treasure. Jesus Christ. Shana Masaya Kalabundarakashayaka. Hey. Lord, I come to you. Jesus, I come to you. Ooh. Yeah, Messiah. We are Messiah, Kentele Bosayana. Lika Santa la Maya la Bosaka. Lo Shamul Kalyanda. Yamukela izinto zakho uNkulunkulu. He is God of restoration. Phakamisa izandla zakho phambi kukaNkulunkulu. Wamukela izinto zakho akulungisele zona noma isitha besithini ngawe. Uma uNkulunkulu esekhulumile uyadala uyabuyisela.